Igama lami nguNosiphiwe Khumalo, eBergville, entabeni zoKhahlamba, e-Oliviershoek. Ngineminyaka ewu-37. Ngiphila nokukhubazeka, ngisebenzisa i-wheelchair and angikhuli ngokomzimba, ngimfishane. Angiyena-ke umuntu ovilaphayo ngoba ngike ngabamba iqhaza emphakathini as i-ward committee member ngoba ngikhathalele umphakathi wangakithi. Kanti ngine-foundation esengiyiqalile ebizwa ngeNosiphiwe Foundation, la ngihlose khona ukuqwashisa ngokukhubazeka emphakathini yangakithi. Ngivakashela amasonto, iy'kole, nemiphakathi nje, nenhlangano ezihlanganise umphakathi, ngibafundise ngokuthi babaphathe kanjani abantu abakhubazekile, nokuthi ikuphi abakuthandayo nabangakuthandi, nokuthi yini abayilindele kubona. Ngidinga usizo lokuthola i-wheelchair kagesi, i-electric wheelchair, ezongisiza ukuthi ngikwazi ukuhamba, ngifinyelela la ngifisa ukuya khona. I-wheelchair kagesi ingenza omkhulu umehluko kumina ngoba ngingakwazi ukuthi uma ngifisa ukuhamba ngazi ukuthi nginayo i-wheelchair, ngoba ungabi nayo i-wheelchair ngibona sekungibambile ukuthi ngingakwazi ukuqhubeka namaphupho ami. Ngiyabonga kakhulu abafisa ukungisiza ekutholeni le wheelchair, bangangixhuma ku-078 446 9042, 078 446 9042, noma bangibheke ku-Facebook page wami uNosiphiwe Khumalo, noma uNosiphiwe Khumalo eBergville. Ngiyabonga.